eyombuzo othi kanti umkhulu yini ivela kakhulu ku chapter number 8 uma uzofunda uverse number 4 unto 6. Yiyo le esuse yonke lengxabano. Ngiright uma ngithi ingxabano kuzwakala kahle. Yiyo nesuse lengxabano ngoba balethe umuntu obanjwe ephingile. Base bethi ngokomthetho kaMoses kuthiwa akashawe ngamatshe aze afe. Umbuzo nje ongazibuza wona ukuthi abamshayi ngani ngoba umthetho uyabavumela. Why bengaze bamlethe kuJesu ngoba umthetho phela uyabavumela ukuthi abamgcobe bamshaye aze afa. Abezohamba bengenacala futhi ngoba umthetho useBhayibhelini wawubavuma. Kodwa lithi iBhayibheli mawuzofunda verse number 4, 5, 6 lithi babebuza uJesu ngoba befuna ukumangalela. In other words, babengafuna ukubulala lo mama. Ngeke ngafunda history kancane. Ngikhona la ngiyakhona bazali. Ngeke ngafunda history kancane ukuthi eminyakeni about 80 babengasawusebenzisi lo mthetho ngoba iphingi zase ziningi kakhulu. Kwakuxexezwa. Kwangazathi ilesi sikhathi esiphila kuso. Yabona kuxexeza everything kulesi sikhathi esiphila kuso. Kuxexeza everything. Zilimi khoxeze abasontayo xexeza abagqoke ilaphu kexeze abangagqokanga abafaka ama chain abafake everything ijewelry bonke baxexeza. Sengathi kwakuyiso lesi sikhathi isikhathi seyiphingi. Ngesizwe isixhosa sami siyabuya eclinic manje. Mase ngikhuluma igama elikhulu kangaka uxexeza. But you know, babamba lo mama bamletha kuJesu hayi ngoba befuna lo mama babefuna ukubulala uJesu because yayibenza lento bazizwe ukuthi siphunyukwa ubukhulu bethu. Kukhona enye indoda eseyifikile evela phezulu. Khona ezinye izinto you see mawufunda uJohn chapter number 1 I think chapter number 2 verse number 28 and 29 lithi iBhayibheli uJohn the Baptist wathi uJesu ehla wathi bhekani uNkulunkulu likaNkulunkulu elisusa izono zethu. Ngamanye mababe khona laba Farisi ekhuluma ethi bhekani uNkulunkulu likaNkulunkulu. Sengazathi babheka bathi hayi engazathi sinenkinga manje kukhona umuntu ozothatha ihlalo zethu. Sinenkinga ngoba babe nenkinga yobukhulu. But you know, sengazathi babe khona encwadini kaMatthew chapter number 3 ngesikhathi uJesu ebhaptizwa ngesikhathi eshona phansi emanzini livuleka izulu bakwakhuluma umdala wezinsuku okunezinsuku wathi lo indodana yami engithokozile ngayo yizweni. Sengathi bamusa uNkulunkulu ekhuluma leyo kodwa they rejected it because babecabanga ukuthi uzothatha ikhundla zabo. Ngashumela kodwa kafishane. Now sengazathi uma beletha lo mama lona bafuna ugqibezela ngoKristu kanti abazi ukuthi beze komkhulu owazi abangakwazi abafuna ukukwazi bengekwazi. Khona la ngiyakhona ngoba uyabona ingqondo yakhe imnyama usuku ufuna ukwazi ucabanga ukuthi ufuna ukwazi ubungeke wazi noma kufanele wazi kodwa ugcina ungazange. iBhayibheli liveza ukuthi ngesikhathi bemletha babefuna ukubulala uJesu.
now babeza nomthetho bayeza bafuna ukubona ukuthi njengoba bona bephethe umthetho kaMoses yena uzanani. Sikuzwile ukuthi uNkulunkulu uthe uyindoda kodwa uzanani. There is something about the law, bazalwane. Uma kukhona umthetho ubokwazi ukuthi kukhona nokuphulwa kwawo. All right. Akwenzeki kube khona umthetho kungekho ukuphulwa kwawo. Ngiyazizwa ngokuya ngiba deep esiZulwini kanti bengifuna ukuba shalo nje ngihambe nesiXhosa namsami esishalo. You see, uma kumiswa umthetho kukhona iconstitution eSouth Africa kuba khona izinkantolo ezizogada ukuthi umthetho uyagcinwa. Why bebeka izinkantolo ungakaphulwa? Ngoba bayazi ukuthi la kukhona umthetho. No seniyahamba kanye nami. Badlule lapho babeka amapolisa. Abekwa amapolisa ungakaphulwa umthetho. Ngoba kuyaziwa ukuthi la kukhona umthetho uhamba nokuphulwa. So bona babekade njengabaFarisi nababhali nabaSaddusi befana namapolisa that keeps the law. Mighty God. Ngoba babazi ukuthi umthetho uma ukhona uhambisana nani bazalwane nokuphulwa. Kodwa wena Jesu njengoba thina siphethe lo mthetho uze nani? Ingcono ngani kunalokhu esikuphetheyo? And mabeletha lo mama beza ngeangle yomthetho, uJesu weza ngeangle yomusa. Now umusa uhluke ngane emthethweni. Umthetho unama departments okudila nabantu abaphule umthetho. Kodwa umusa uintroduce the Holy Spirit. Uintroduce umoya ingcwele. Umoya ingcwele uyiphoyisa elingeke likufake ama handcuffs. Yabo njengoba sihleli la nje kukhona abantu handcuffs ase kamoya oyingcwele kodwa bakhululekile beboshiwe. Because umoya ingcwele akakufaki ama handcuffs azohambe ubheka bakufaka evenini ngemuva kubonakala nasi isigebe. Kukhona izigebengu ezaziwayo ukuthi izigebengu kumoya ingcwele according to the grace. All right. Because now umthetho uza namapolisi uza namajaji uza na yonke kodwa umusa uza nomoya ingcwele. Umoya ingcwele ukakutshela ushumayelile kwaginqika abantu afika umoya ingcwele athi akusiyo lento ekade ngikuthume yona. Uboshwa wehle pulpit uboshwa kubopha umoya ingcwele ukuthi hayi wena lento osoyiphethe usuphethe yakho awusaphethe yasezulwini. Ngoba umusa is more dangerous than the law. Umusa uyingozi kakhulu kunomthetho ngoba umthetho uyakwazi ukuphula kodwa ubalekela amaphoyisa uqashe nommeli. Akekho ummeli okwazi ukumelana nomoya oyingcwele. Ezwakala Nkosi. Akekho ummeli ongakwazi ukumqasha ukuthi ngicela uyo-overturna isinqumo sikamoya ingcwele ngoba umoya ingcwele yena uyakwazi ukurejecta bekuthanda. Ukuthi uthandwa yithi akusho ukuthi uright. Kuyenzeka sikuthande sikuphakamise kodwa wena kade yakulahlekela indlela.
kunabantu abadlisha umthetho kodwa sebaba kude kakhulu. Kodwa nisekhona. Kukhona abantu abakuma position, they count the monies in the church. Kodwa kade umoya ingcwele waba rejecta. Ngoba umoya ingcwele urejecta qeda thule. Ayoma akulinda ukuthi phenduka ungazuhlaziswe. Let it grace. Grace. Somebody shout grace. Angizungena ke lapho kwegrace ngoba sengazathi seziningi kakhulu izinto esezikhulunywe ngegrace saze sangayazi grace ukuthi iyini. But uma bemletha kuJesu, uthi uJesu ongakaze asenze isono akamshaya eqala. You know, in Hebrew basho njalo ongakaze asenze, but in Greek kuthi ongakaze asenze lesiso. Amanye amagama wayilethwe ngabantu benza basheshe baqhiba. Sebethola lo oselweyo. In other words, ngoba akave inkinga umuntu enzile naye kodwa engabanjwanga. Ngiyezwa namhlanje kukhaphuka izulu. Liyafinyelela nakuwe. Ngoba noma ngabe awubanjwanga kodwa izulu likwenze njani lona likubambile. Ongakaze asenze lesi sono akamshaya eqala. uJesu lithi iBhayibheli wagoba phansi wabhala. Ningixolela alikho iBhayibheli elithi wabhala ini. Kodwa sengazathi laba ababezocheka inkulu into abayifica lapha. Sathi inkulu into abayifica. Uyabona kwathathwa lo oshaya kuqala abazi ukuthi ushaya kuqala wathi uthi uyabheka. Akushiwo bezwa noma igama walithola igama lakhe noma wafika nje wathi uyabheka. Wathi oh Jesu walahla itshe wabaleka. Nelesibili wathi hayi mina ngizomshaya mina. Wafika wabheka angazi wabonani naye walahla itshe. Angazi nobani wafika lithi iBhayibheli one by one bafike bacheka ubhalani kanti lo Jesu. Bahamba one by one. But ngiyazi abanye balinde isambulo lapha akusambulo. iBhayibheli lithi basondela balahla amatshe. Mind you lamatshe kwangesiwa uzoshaya lo mama. Lamatshe ayilungiselwe ushaya uJesu. So but I don't know bazalwane noma nifunde kahle. Lithi iBhayibheli it was early in the morning. uJesu eyothandaza early. Angithi niyazi ukuthi umthandazo khona ikhathi umthandazo engazathi unamandla kakhulu ngazo. Uyabo lo 3 AM lowo kuxosha imana. When you need miracles in your life, kufanele ukufunda ukuvuka ngo3 because imana ukudla ongenalo igama bathi bekudla bathi what is this lo 3 lo kukhona lo 12 wasebusuku. Uyabona lo 12 wasebusuku la khona okwathi sebeshayiwe bekhalile kwenzeke zonke izinto ngo12 ebusuku. Lithi iBhayibheli bavuka bahlabelela amahubo bahlabelela bathandaza bahlabelela. Lithi iBhayibheli kwavuleka iminyango
ngo-12 funda ukuvuka ngo-12 kodwa nisekhona bazalwane ngo-12 in the midnight. You see, when I got that revelation, I started to walk in power. I started ukuthi bangivalele ngapha bangibone ngiphuma ngapha. I started ukuthi noma kuvuka izitha ngikwazi ukuphuma, because this kind of prayer izitha ikwazi ukumelana nayo. Khona lo wasemini lapho sukubuka ubuhle bakhe uthi waziwamuhle Jesu, wazi wathembeka, ubani ongalinganiswa nawe. Sometimes ungasho ungakhulumi namagama uzwakala usuthi ripoko shatapa mande kesia ndondozi kapa ripapao yatapa. You see, uthi usathandaza uzwe isandla sikuthinta ebheka, isandla sikamoya ingcwele sikuthinta ebheka sithi it is going to be. Ngiyakufundela abantu abambalwa ababethandaza umthandazo wasemini, wayevela nje umoya ingcwele afika athi ninawe. Thandaza ibandla avela uJesu athi ninawe. Uyabona mayisethe nginawe sekufanele manje ukhulula ibhathi in his presence ngoba akukho okungenzeke. He is taking your burdens awathwale yena. Umethi nginawe usho ukuthi bekufanele uthwale kodwa ngeke usathwala, bekufanele ukhale kodwa sengithatha ukukhala kwakho. That prayer during the day is the prayer. Utomunye zimhlele wezwa ekhuluma ethi uyaqinisa oyethileyo. But you know, come on, sit a little bit. Sit. Funa ukuvala. So, iBhayibheli ke liveza ukuthi ngalesi sikhathi uYesu kwakusekuseni kuyixesha to pick up the manna. Baletha umuntu ekseni. Uma bebheka kahle ukuthi what time they were using kulomthandazo wasekuseni, it's about 3 to 6. Kusho ukuthi bafika nje la uJesu ethi uyaqeda ukuthandaza sekuqala ukukhanya. Balethi iBhayibheli uma ethi uma khona ongenzanga lesi so akamshaya kuqala. Lethi iBhayibheli they then went. Kanti bazobuya kweka-10. Bazobuya kule prayer kabani ka-10 eyiqala ngo-9 lapha ku-Acts chapter number 3. Angazi ukuthi yini lesho umoya ingcwele kodwa angidlule because ngikhuluma ngobukhulu. But iBhayibheli liveza ukuthi uma sebebuya in this bafike bahlala phansi abaFarisi, bahlala phansi. Go verse number 13. That is where now ubone base bekhona labaFarisi abahambe early in the morning, base bebuyile. uJesu wayiqhuba le ndaba. Uma esevela from oh God, ngashumayela kafushane bazalwane. Uma evela from verse number 30 and I mean from verse number 12, uthi uJesu ngukanya kweso. How? Kade uJesu ekseni ekhulula umuntu
emaketangeni okufa. No, uthi uma sebebuya enkonzweni ka10 usethi ngikukhanya kwezwe olandela mina akasoze aduka abesethi uyoba nokuphila okukuphila kwaphakade. Hayi Jesu ngamanye amagama uthi uphethe enye into ephethe ukuphila okuphakade engcono kunomthetho. Abalandela umthetho bafa babulawa nangamatshe. Nangumama osinde ekuseni. Kodwa abalandela mina ngokukhanya abeseveza from verse number 13 athi mina ngivele phezulu. I'm not from around. Mina ngivele kuphi? Ayaya. Ngivele phezulu. Abesethi lithi Bible abesethi bonke laba abanye bengaba bikhona balubona lolu suku lwami. Abesethi quote Abraham. Athi Abraham wabona usuku lwami wajabula wavuya ebona usuku lwami. Bathi kanti wena kanti ungakanani wena? Kanti wena ungakanani? Abe why say introduce ethi before Abraham no Moses was. Abe sezokhota chapter number 3 encwadini ye-Acts athi I am. Before was I am. Uyabona ke lapho ke kwaphulwa the laws of grammar. Ngoba awukwazi ukuthi before uthi was bese uthi I am. Awukwazi ukusebenza kanjalo. Igrammar thina sifunde kancane, igrammar ayisebenzi kanjalo. Kufanele uthi before Moses was I had been. All right. Nisekhona bazalwane. So now uma uzofaka uJesu kuphuka ipast bese kuyolandwa ifuture. uJesu kuhlangana ipast nefuture. Yayada kabokhosa. Uyabona mawufika kuye akunandaba ukuthi kwenzekeni in the past. Awubusaba nenkinga nefuture because uJesu dila nemanje after edile nezolo wayesevula indlela eyaphambili. Kodwa ke ngikutshela ukuthi ikhona indlela eyaphambili. Noma ungahamba kulezi inhlungu okuzo kodwa khona ikhona indlela eyaphambili. The devil is a liar. When you are greater than you think you are. Ngoba indlela eyaphambili ivuleke. Kodwa ngimemezele eGqeberha noma ngabe kuthiwa leli dolobha this city iu number 1 ebugebengwini kodwa isekhona indlela eyaphambili. Ikhona indlela yaphambili. Inceku zenkosi sulani inyembezi. Ikhona indlela yaphambili. Bahlali baleli dolobha sulani inyembezi. Ikhona indlela yaphambili. Cut your losses. Your future is as bright as the light. Somebody shout hallelujah. Ngenelela azisengxakini igebengu zalendawo zisengxakini ama criminals zalendawo ngoba kukhona awalenga emnqamlezweni ama criminals ambulala kanti uza namandla kumangalisa umuzwe vuka ekufeni ethi ngiphiwa amandla onke
ezulwini nasemhlabeni. Ngakho hamba. Asebethi kanti ubani uyihlo, ubani ubaba wakho? Wathi angenza intando yakhe, enza intando yakhe. And listen to this as I close. Leli Bible basibebuza ukuthi kanti wena umdala yini, kanti wena umkhulu yini? And that is the question I want us to answer in this 15 minutes, and then we go. Uma ibandla lanamhlanje belazi ukuthi how great is our God, ukuba belazi beliyoya kuye kunalezi zinto, ayaya angikhulume bazalwane. Uyazi ukuthi ukhathazeke ngalesi sifo lesi esemzimbeni, ukufa kuyakudla. Hayi, inkinga yakho akusona isifo, ukuthi awazi ukuthi mkhulu kangakanani ohamba naye. Ngiyazi ukuthi uxakeke ngalokho ukuthi awunakudla, wazi ukuthi mngakanani ohamba naye. Mkhulu bafowethu, madoda bazalwane, mkhulu lona esihamba naye. Uthi uDavide maye ekhuluma ehlabelela uthi uJehova mkhulu. Abe said his greatness is unsearchable. Ngamanye amagama ngeke kufike la khona uthi ngimtholile ukuthi ungakho. Ingakho kwabagulayo afike abe uJehova Rafa. Ingakho kwabahamba bodwa afike athi uJehova Shammah. Nginawe. Ingakho kwabahlaselwayo ilokhuza benezitha afika athi uJehova Sebawoth. Bese kubuya kuleli yavese lithi I am that I am. Ngamanye amagama niba yilokhu okudingayo ngesikhathi. Engathi ngihamba ngedwa kule nkonzo. Niba yilokhu okudingayo. Let me tell you this. God will show up according to the size of his greatness. Kuya ngokuthi umbone ngakanani. I've got a word for you. I've got a word. You see, kuya ngokuthi umbona engakanani. But how do you expand him in your life? How do you expand him in your life? You see, in the book of Philippians chapter number 2. Ngiyazi ukuthi incwadi yabasePhilip there is a theme verse yakhona is chapter number 3 verse number 19. La khona uPaul beqeda ukumupha isipho ethi my God shall supply. Nisamba na? God shall supply. Come on. God shall supply of your needs. In other words, uma engakwazi ukusupplya onke ama needs, unayo yonke into edingwayo. Nisele vele nisele unayo yonke. Ngamemezela la eGqeberha unayo yonke into njani. Ungikhuze mfundisi wami uma sengihambe kakhulu uthi hayi mana manje time keeper wami ngoba ngiyakwazi ukuxhumana nasezulwini. But you know, uma esho lawo mazwi uyabuya uza ku chapter number 2. Umefika ku chapter number 2 uzoqala from verse number 1 uthi if there is a consolation in Christ, uthi gcwalisane
ukuthokoza kwami ukuthi nibe munye, nibe qonda kunye, nibe enhliziyonye. Ayaya. That is where all starts, in unity. Ngoba where there is no unity, there is no manifestation. Okay. Ibandla lokuqala la wina ngaleyo nto. Lithi iBhayibheli bonke babe ndawonye. Bahlanganyela into zonke. Kwakungasaziwa ukuthi okukabani ngokukabani. I-oneness, ubunye, creates power. Lithi iBhayibheli bathandaza. Benza njani bathandaza bese lithi baqinisela in the teaching, in the doctrine, because that is where the power is born. Uyabona amaqembu ethu, the more kuhamba leli qembu ncipha amandla. Yabona lento le qembu le, you know, sike saba neqembu elikhulu kunawo wonke kwezepolitiki, kodwa manje li weak ngohlobo olumangalisayo ngoba lishawe ama divisions. Umoya Ngcwele uthi lento eyenzeka lapha kuleli qembu is the same thing yaqala ebandleni. Phela unity, phela uthando. But let me get into this. Now uthi ke gcwalisani ukujabula kwabo ngokuthi nibe munye, nibe enhliziyonye, nicabanga kunye. Abesethi ke uma eseletha the gist of power, uma ufika ku verse number 5, abesezothi mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu, awathe uNkulunkulu wazithobisa. I like it in Zulu, angazi ngesixhosa lithi wazithobisa. In other words, akathotshiswanga, wazithobisa. He fought himself and pushed himself down. Yabona amahlombe akho alokhu avela kanjena sengazathi ngeke siye ndawo ngaphandle kwakho. Leyo nto leyo ilona thuluzi lika Sathane aqeda ngalibandla. Once umuntu waphathiswa into ethile usefuna siye kuJesu manje sikhonze yena, sibhawele yena, salusuyithatha vele ngeke sayiqeda le bese sibhawa kuye nje, sekubhawa kuye nje. Uma ngena kwakhona ongasukumi umbheka kabe. The time has come ukuthi noma ngabe uphiwe kangakanani, leso sipho akusone sakho, esethu. Tell somebody next to you, said, go down. Noma ngabe kuthiwa usuvula umuntu amehlo but akungaveli wena, akuvele yena. Noma ngabe kuthiwa ususukumisa ishosha akungaveli wena, akuvele yena. Noma ngabe kuthiwa usuprofethile akungaveli wena, akuvele yena. Ngoba asizanga kumuntu, size kuJesu. Number 2, elalela. Kwaze kwaba sekufeni ukufa kwehlazo, ukufa kwesiphambano. Bese lithi ngesikhathi esefini, then God lifted him up. Ngoba uNkulunkulu efuna
ukuphakamisa abantu akabheki ngapha, ubheka ngapha. Ya kodwa moyingcwele uyayenza kodwa lento othe uzoyenza. Uma uJesu efuna ukuphakamisa abantu akabheki lapha yaphezulu, ubheka phansi. uJesu wehla ukuze kuphakanyiswe thina. But you know bazalwane, uma elok abesethi ke then God lifted him up and gave him the name. Yabona sisiphi iyangimangalisa ukuthi uNkulunkulu wamnikeza igama ngesikhathi emvusa. Kodwa wathumela ingelosi wafika wathi kuJosepha nakuMary uzozala, bese ethi baya kumnika igama, akasho ethi ngezomnika. Alright, baya kumnika igama. In other words, uJesu wathola igama waqede community yini lo umfundisi mayisalingwa kufanele athi ukuhamba nomunye thiwa yini probation. uJesu mayela wanikwa igama that he had to be probated on the name up until kufika usuku la uNkulunkulu ezomvusa. Lithi iBhayibheli wayesemnika igama elingaphezulu kwamagama onke. When I read, I thought ngizothola elinye igama lika Jesu elivela phezulu. Ngathola lona lele lithi uNkulunkulu wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke, igama elithi Jesu. Amanye amagama ngesikhathi ezalwa bamnika, kodwa ngesikhathi efa uNkulunkulu seniyangizwa ke manje abesethu uNkulunkulu ukuze ngegama lika Jesu onke amadolo aguqe nezilimi zonke sivume ukuthi wenkosi abesethu unto the glory of God. Yabona ungenzi sengazathi usuyiqedile iprobation yakho. Mhlambe ngoba ngizokwehla manje la khona into ezokwenzeka isiphithiphithi nje sasezulwini esinzima kabi esizokwenzeka la manje. Ya ngimzwile ukuthi ngisho ingane ezincane uzoyibeka isandla namhlanje azigcwalise usuku lokuthi sigcwale. Now uje umkhulu yini? Are you greater? There are a couple of people bazalwane who experience the greatness of God. Uyabona ngeke ngafunda incwadi kaDaniel chapter number 3. There were 3 guys. I'm closing. Uyayazi le nto yami. Yeah, le nto yami le. Wangishiya naye uJobe lona afalamle. Wangishiya nalo uJobe kanye nolukhuza lo wayidlala. Athi iBhayibheli ku chapter number 1 Daniel kwathi uma behlulwa abaJuda then kwathathwa iyouth ukuthi iyoseva eBabylon. Up to today bazalwane iyouth eningi iseva eBabylon. Anginalo ithuba bengizonitshela ukuthi what was happening eBabylon.
iyouth eningi iseBabylon as we speak. Noma ungababona beze enkonzweni basuke bengekho enkonzweni bathinjiwe. But in that ngesikhathi bebathatha bebathumba bathatha omama babavalela kwi-isolation. Alright, kuze kube namhlanje omama abantu beyinyembezi kusukela bavalelwa ngaleso sikhathi. Noma sebephumile kufuneka bawazi la amandla baphuma ngawo. Okay. Now obaba bona bafile ngoba ngaso leso sikhathi kwabulawo baba train esigangeni. Men are dead. Wakwambona umuntu erapha ugogo wakhe. Dead. Uattrathwa yini nje kugogo? No, asiyeke bengaka abantu abanga-attract bengena muntu. No, aningizwanga vele. Ngisho ukuthi bengaka abantu abanga-attract bengena muntu. Attract ugogo. Amadoda afile, amadoda amaningi afile. Ma uyindoda uvukile uvusiwe awubonga uNkulunkulu ngoba uSathane ukufuna ufile wena umathamba amhlophe amazinyo umlomo uvulekile amazinyo ngaphandle inhlabathi ingena emlonyeni wakho. Kodwa nakho singamadoda ngenxa kaJesu. So kwathi uma uNkulunkulu esezokwenza isimangaliso ngike ngafunda lento mntaka Nondaba ngafunda lento yokuthi that historically kwakufuneka owayezokwazi ukuthi mkhulu kangakanani uNkulunkulu ukuze kwenzeke imiracle kulaba abaseBabylon kulaba abafile nakulabaya abavalelwe. Bekudingeka because those miracles zenzeka one day, one time. I'm closing. Sengazathi uNkulunkulu wayefuna ukuba wathi uyafika emadodeni wathola uEzekiel. Wathi Ezekiel lamathambo angaphila na. Wathi Ezekiel angazi. Ngamanye amagama he never believed in the greatness of God. Waya ngapha komama badase isikhale kwaze kwaphela khona ukukhala wafika uJeremiya wathi ngifunela nomama noma sebekhale kwaphela inyembezi. Hayi ngiyamuzwa uNkulunkulu uyanyakaza manje. Funela nomama. Kwatholakala ukuthi omama sebekhala inyembezi inyembezi ayisaphume. Wathi ngifunela nomama. Ngapha inkosi yathi akudunyiswe iThixo noma oThixo baseBabylon. I'm closing. Wangishiya ngedwa mfowethu. That's right. Yathi ngifune yathi kuzokhuthanyelwa abanye oThixo. Hey, abafana abathathu bama ngeenyawo bathasikhotha. Lasukuma izulu. Uma abafana bethasikhotha kungathi izulu lathi namba abangaziyo. Labalinda izulu yathi inkosi kungamabomu deliberate ukuthi ningakhothame bathi abafana asidingi ukuphendula kule ndaba. But there is one thing that we know, our God is bigger. Our God is able. Angathi ngathola nje abazalwane abambalwa abazothi he's able. Mkhulu
bathi uma abafana bethi mkhulu owethu uNkulunkulu, bathi uzosikhulula nakulo mlilo, bathi noma engasasikhululanga kodwa kohlale kwaziwa ngoba akamkhulu ngoba ephefomile, kodwa mkhulu noma engaphefomanga. Angimkhonzi ngoba ephefoma, angimkhonzi ngoba ephilile. Oh robo shatabayanda. Oh shadadada zikataba. Oh robo, akuthathe this 2 minutes. Ngicela uthandaze, thandaza, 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 thandaza. If you cannot pray where you are, just move around. Move around. Kukhona into eqhabukayo namhlanje. Isandla sikaNkulunkulu siphezu kwempilo zethu. We will never be the same today. Saya tatazika lokorobo shatabaya bayasho arthritis bayasho TB right now. Yes, the smallness ubungane buyasha. God is bringing his greatness kubantwana bakhe bandla lika Jesu. Receive the greatness of the greatest. Tandaza, tandaza, tandaza. Tandaza, tandaza. Don't listen to the situation. Let's finish this 2 minutes. Something is happening in this place. Something is happening. uThixo uyavusa abantu benhliziyo yakhe, uyagcoba, uyathambisa abantu benhliziyo yakhe. Shantala Baba Libra dozikata pa Lipapa sayatato Una makande lebuzi Nanda no nanda no nanda no Ripapa zakata Ropo popo siata Hiata tasia Okorobo saya Dedelo mkhulu onamandla angenelele Fundiswa Madlogov, can you come and pray? Come and pray. Yayata payata. Cela siphakamise izandla manje. As we lift our hands, indoda kaNkulunkulu ithandaza. Kukhona into ezokwehla kule ndawo. Kuzobonakala ubukhulu bukaNkulunkulu empilweni yakho. Namhlanje there is a turnaround, khona uguquko olumangalisayo. Your smallness will never come out of this tent, but your greatness izoba phezu kwakho. Ungene omncinyana kodwa kophuma omkhulu njengoThixo wakho. Babangwele egameni elihle lenkosi yethu Jesu, Baba wethu othembekileyo, wena obizo kungekho kube khona, izwi lakhe linamandla elikodanyela umkhathi nakho konke, abukho kungaphezu kwalo. uNkulunkulu wethu othembekileyo, Baba wethu ogcwele, singakehlukane busuku, inhliziyo yethu iyakhalela
ukuthi inkosi yami siphinde nkulunkulu wethu ongcwele sihlangane nalokho okungaphezu kwengqondo yethu. Baba wethu othembekileyo siyama baba wethu ongcwele ebusuku ePeace Park nkulunkulu wethu ongcwele simemeza igama lonamandla, simemeza igama eliphakathiweyo, simemeza igama elikodanyelwayo, simemeza igama elinikeza amagunya kulo lonke uhlobo. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu siyabonga baba ukuthi izwi lakho linamandla, ukuthi izwi lakho liswaba umnyama ubaleke, ukuthi izwi lakho liphuthisa ibhabala. Siyabonga baba wethu ongcwele.